Ingane yakho ayiphumule, baba uMthethwa, ngoba ayidlulanga emhlabeni, ngoba kwakuyingozi yemoto nje. Kwaqaqwa amasondo emoto yayo. Hawu. Yasidlula kanjalo-ke emhlabeni. Ngabe ubani wayengenza isenzo esifana nalesi? Ngiyaxolisa, baba uMthethwa, kodwa ngiyambose kule game umkhonto okwazi ekhaya. Zinjani iy'nhlungu manje emva kokushiwa uBhekumuzi emhlabeni? Eqinisweni babe ngiyazama. Kodwa akukho lula, Nyambuzi. Lobuhlungu lo angeke babe budlule kalula nje. Cha cha cha, mntanami. Musa ukungithela ngenyembezi. Kwenze njani, Nyambuzi? Uyazi Mntimande, isangoma sithi uBhekumuzi wabulawa. Nyambuzi. Baba. Ususela lo. Baba kanti umuza. Ubhekumuzi wabulawa ingozi yemoto. Wabulawa umuntu. Nkosikazi, yehlisa umoya. Ngizokulungisa konke lokho. Ngabe baba uchaza kuthini? Kuzofanele ukuthi ungenwe umenzi eqhube umuzi womfowabo. Ngiyaxolisa, Nyambuzi. Lokho ke kwenteka ngifile, baba. Kuzofanele ukuthi ungene umfazi womfowenu. Hayi baba. Hayi, angisakuzwa kahle, baba. Menzi, awunayo inkinga yendlebe? Xolani, mina ngikhulelwe. Uthini kumina? Angikuzwa. Ngicela ungiphindele. Xolani, ngizwile, ngithi ngiyithwele. Awu, sukuma. Lalela. Ngadla madoda, ngadla mina. Awadla Mshengu, wadla Mabuza, awondonga zamavuzo. Lalela, sithando sami. Uthini mina? Uthi sengizoba ubaba? Impama ungewukhona. Uyashayana wena. Wake washaya bani? Futhi umshayelani? Ufunani lana? Ye wena ndoda mphini. Umbulaleleni Bhekumuzi Mthethwa? Okay. Fuck! Ngizokhuluma. Khuluma ke ngizwe. Yeah, so hey, Khonkazi. Molo polisa ndini elinguthuli. Ngizwa ngamithi sakhe. Sejadi tabatonsi. Ngamsebenzi. Uzozwa ngamithi sakhe. Hey, wachebenzini. Cabanga ukuthi uyafa. Lalela mfana, ngizogunda lentshebe yakho ngomthofu mina ngiyazwa. Kashongwe. Oh, Samsekhaya. Wo, mamela apha ke, Mthetho. Yabona ke? Unqonde iqhude iqabela iqhina akayindawo. Siyavana? Akayindawo. Lala Ntshangase. Angizela ngizoqophisana nawe. La ngizolanda umfazi wami engamlobola ngenkomo zami manje. Akundiva ndithini ku? Ndithi kuwe, Mthetho, akayindawo. Awuva ndithini? Uthando liyawudukisa umphefumulo, likushisa umuntu okuthanda ngokweqiniso, liyokuthandisa ongenamsebenzi nawe. Shingi Entertainment, sivela la kwavela khona izazi.